Sithokoze sibingelele sikhulume ngomoya obizwa ngeHosana. Lona umoya wasebukhosini. Mina ngolami ulwazi ngazi ukuthi lo moya ubizwa ngamakhosana namakhosazana. Bagqoka izembatho ezimnyama. Uma kwamakhosana edlozi labezizwe bagqoka izingubo ezimnyama ezicwebezelayo oziwu-silk. Lo moya ungafika njengogogo okanye ingane eseyithombile okanye umkhulu. Lo moya siyawuthola emfuleni, entabeni nasezulwini. Uhamba nenkanyamba emnyama nenzuza emnyama. Uma unalithongo uzoba nombango wamadlozi okanye izithunywa. Ingakho uma ungabe unawo uzoboniswa ubuhlalo okanye amajazi, black and red, okanye black and yellow, black and green or black and white. Ngoba lisuke liyihlanganisa na wonke amadlozi okanye izithunywa ngoba leli dlozi linamandla, wonke amathongo ayakhothama ngaphakathi kwalo. Linamandla okuvula nokuvala. Umuntu onale moya uba nesithunzi, akangeneki kalula uma sediniwe, uhluhluleka nawukhuluma, akazwani nomsindo noma ukuba sendaweni enabantu abaningi. Uba negunya lokusebenzisa ikhandlela elimnyama. Uma unesithunywa esimhlophe uphupha impi bese uyandisa. Kodwa uma ngabe umbethe umoya wamakhosana uphupha usempini, uyinqoba, ulwa. Uma unalidlozi elingageziwe usuka usenkingeni ngoba abantu bangagcina bekuphendukela bekubiza nangomthakathi. Uma unalo moya ukwazi ukusebenza ngamanzi, usebenze ngeswasho, yonke into osuke uyithinta ngesandla sakho iyabusiseka isebenze. Lo moya wamakhosana unamandla okunqoba izimpi zamadimoni, izilwane, uqaqa amafindo nezibopho ezindala. Lo moya uyahlahla futhi uyafemba, uyahlola, uhamba namakhosi emvelo, uboniswa izinto eziyimfihlakalo. Amakhosana entaba ajwayele ukusebenza ngomuthi, bahambe nezikhwama ezinzima. Abamanzi bahambe nesimo senzuza emnyama, bayakhuleka. Amakhosana ezulu iwona-ke alwa namadimoni nemimoya yaSathane.